verse 7. Ogulayo wamphendula wathi, Nkosi, anginamuntu okungifaka echibini nxa amanzi zanyazanyiswa. Nkosi, anginamuntu wokungifaka echibini nxa amanzi ezanyazanyiswa. Uthi ngiseza kwehle omunye phambi kwami. Uthi ke lo mzalwane, ibhlungu into engiwitnessa la Jesu. Ngibona abantu bephiliswa phambi kwami, kodwa mina okwami ukuphila akakafiki. Ngithi ngisehla nje ngimane ngidlulwe umuntu ofike muva kunami, angene echibini aphile ahambe, ngisale nesimo enginaso. Mfundisi, makhathi ngicela ncike Nkosi usithandazele. Thank you Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen, bathandekayo. Hallelujah. Siyafunda ke bathandekayo la nje kafishane lo mzalwane lo osehlale endaweni yokuphila for 38 years. Iminyaka ke ethi ayibemningi 38 years. Uyobona uma usufikile khona uthi nokusuphilile. Ingane zazalwa zaba ama teenagers, le ndoda isagula nje. Zakhula ingane zaganwa, le ndoda isagula nje. Isendaweni eyodwa, asibala iminyaka ya before efike eJerusalem eBethesda. Sibala iminyaka esehlezi khona. Awu amen. Cela nje usincengane sikhulume nje kanje ukuze sifunde ukuthile. Amen bathandekayo. So ke lo mzalwane ke lo uhlezi endaweni yokuphila, uwitnessa into ebhlungu. Uwitnessa abanye abantu bephumelela eduze kwakhe, kodwa yena isimo sakhe asishintshi. Hallelujah. Ubona abantu befika esehlezi mhlambe iminyakana o5, bona bengaspendi isikhathi, bengaqedi nenyanga, bethi befika nje izinto zabo zibe zibalungela. Namhlanje bafowethu ngizokhuthaza nje umzalwane obona ngathi izinto zakhe azihambi ngendlela afisa ukuthi zihambe ngayo. Asithi amen esontweni. Asithi amen enkonzweni. Lo mzalwane ke uhlezi ubuka abantu abafike emuva kunaye. Uma kuzanyazanyiswa ichibi ukuthi babengena ngandlelani akubhaliwe eBhayibhelini, kodwa nje lithi iBhayibheli uma kuzanyazanyiswa ichibi babephose kuqala, yena esale nesimo sakhe. Zimuhle inhlungu
umuhle ukugula abantu bephile phambi kwakhe. Ngiyacabanga ukuthi mhlambe abanye babebuya bezocheka bethe wena usuhlale kaningi la, wena usuhlala kade uhlezi lesimo wena. Awusanibonani bathandekayo, wangazathi abantu babesazi isimo sale ndoda, befike bebedlula beJerusalema beyothandaza bethe le ndoda kade lo wahlala la. Awu ameni. Manje uphila lo mzalwane go almost cishe kwalunga, kodwa akulunganga. Ngizophinde ngizame futhi uma ichibi lizanyazanyiswa. Uphila lo mzalwane ubanjwe into yokuthi ngilise iyangena nje echibini uze omunye emva kwami angidlule. Sanibonani bazalwane, nginalo myalezo nje, ngiyathemba ukuthi khona uNkosi esithume kubona namhlanje. Uyabona ispirit sika almost si-real. Umoya wocishe ulunge izinto u-real. Umoya wokuthi utshale kodwa ungavuni u-real. Lithi iBhayibheli ngelinye ilanga abaka-Israyeli ngesikhathi uGidiyoni umfana ephulukolweni, lithi iBhayibheli ngesikhathi sakhe babeyifihlile ey'ngcabeni ey'ntabeni betshala, umane betshale behlawule kukhule ukuthi sekufanele behle into abayitshalile, wehle abakaMidiyani. Sanibonani bazalwane, bezodla izinto bafanele ngabe zidliwa abantwana bakaNkulunkulu, ngoba izinta zina-tendency yokuthi sikuntshele izinto zakho. Soke iBhayibheli le ndoda yayi ngiyibuze nje imibuzo eminingi nami njengomuntu uma ngibuka izimo, ngi-analyze izimo ukuthi awu lo baba yini emenze sale sebiyeni sithi leso sikhathi. Okokuqala umuntu ogulayo, lithi iBhayibheli kukhona abantu abafuhla kothi, abalunyonga, abayizimpuputhe. Impumputhe nje iba nomuntu oyiholayo ayise endaweni yesigameko. Uba kuthiwa impumputhe nje akayiboni, shuthi idinga umuntu ozoyinceda ayise endaweni yesigameko, ayincenge, ayihole ngodondolo noma ayihole ngayiphi indlela, ayise laphaya ekuphimeni laseBethesda. Ngifikelwa into umcabango othi le ndoda ayifikelanga laphaya. Amen. Angiphinde futhi le ndoda le ekhalayo manje la kuverse 7 ithi akunamuntu, yake yaba nomuntu. Bazalwane, asenzeni common sense ngale. Lo muntu wayegula, wathathwa, wayobekwa. Uzubone ngempela ukuthi mhlambe waqukulwa noma wayephethwe. Uthi ngithi ngisaya kusho kwakunzima. Hayi bazalwane, from day one kwakunzima umana angene ephulini by himself. Kusho ukuthi
umuntu noma kunomuntu owamletha le ndoda kwephupho, ngoba isystem yakhona ngathi isystem yakhona idinga ube nomuntu ozophonsa. Isystem yongena emanzini awustruggleishi ngokwakho, sengathi ungathola umuntu. Ngifikelwa yinto ethi mamshamuka, le ndoda ukhona umuntu owayilethayo, angazi kwenzakalani ubudlelwaneni phakathi kwakhe nalo muntu. Ngenzeka ukuthi baxabana, umuntu wamane wamshiya, ngenzeka ukuthi balwa ngamazwi, kanti umuntu wamshiya ngoba ufika eBethesda akusho ukuthi usungenile manje. Sengiyashumayela kanjalo, ufika eBethesda akusho ukuthi usungenile emanzini. Ufika eBethesda eqinile akusho ukuthi asadingi muntu. Sinabazalwane namhlanje abacabanga ukuthi abadingi muntu, kanti you need a man. Usufikile kodwa kangena. Yebo usufikile kodwa awukathephi into the things uNkulunkulu akubekele zona. Ukuthi uthinte izinto uNkulunkulu akubekele zona, you need a man. Lo ngenzeka ukuthi waphakamela indoda emlethile. Ngoba uma uphakama ufikele umoya wempakamo, obheka ukuthi uphakamele obani. Aphinde futhi bazalwane, uma uba nomoya nje ophakama, ufike lo moya omubi ophakama, obheka ukuthi uphakamela obani. Ngoba ngenzeka ukuthi uyaphakama kanti uphakamela amen. Ngenzeka ukuthi uyaphakama kanti uphakamela amen. And amen that you need. Ukuthi uyaphakama kanti uphakamela amen that you need. Uyaphakama kanti uphakamela amen. So-ke lo mzalwane ke angazi kwenzakalani. Angazi kwenzakalani phakathi kwakhe nomuntu wayemlethile. Kodwa iqiniso lithi wayesestrugglisha njalo. Mefuna ukungena ngangeni. Ephakame ifika ingelosi zamazama isichibi athi uyaphakama kudlula omunye. Athi uyaphakama kudlula omunye. Kwa namhlanje sizovala umoya wokudlula omunye phekwe impilo yakho. Bazalwane sizovala umoya wokuthi uapply kumane kungena omunye. Bazalwane. Lento ngizokhuluma mfowethu ine weight yayo nje, yabona. Ngoba ibhlungu manje ngiyithwele la, ibhlungu emoyeni wami. Ukuthi angazi noma bazalwane semngena na experience yini lento laphayana. Okay, kuyo yonke imisebenzi kodwa ngizolinganisa umsebenzi wamaphoyisa nje, because sonke si familiar ngawo, angithi yabona. Uma uqashwe emaphoyiseni awuhambi interview eyodwa. Iforce nje awuhambi umsebenzi. I-interview yokuqala isuke i-verbal. Yabona, interview yokuqala i-verbal. Panel, uyahlala nabo ukhulume,
ukhuluma ichaze tell us about yourself. Ngawuqalile lo mbuzo. Ngawuqalile lo mbuzo. Uzichaze imisebenzi eminingi vele uhamba leyo process. Abese uma uqede lapho uyiwe kwi-interview ye-fitness. Amen. Uqale ilapho ke qabashe thina ngeke silungeke lapho ke nje. Singafiki ngicithe lapho nje mina lapho. Uya kwi-interview ye-fitness. Niyogijima lapha ni-ground nize ngiyabonga. Uthi uyaqeda khona into efanele uyigxume. Uzeqe ungafanele uyithinte. Kuningi ilanga lonke i-interview njalo. Awukaqashwa. Uma uqeda lapho uye kuba medicals. Yabona beyochecka isimo sempilo yakho. Kuma medicals. Abuye ama results bethi kwi-interview ye-verbal uphasile. Kwi-interview ye-physics uphasile. Kwi-interview ye-medical uphasile. Lalela ke into ebuhlungu. Kanti yonke lento oyenzayo uyenzela umuntu olele ekhaya. Yonke le interview ugqoka uzama nawe uyiphofotha yonke lento ujima before uye groundini lapho uqala ujime wedwa uzise ukuthi ufitini kanti kunomuntu oseqashiwe wena owenzela yena uma sebeqasha balethethe lowo muntu ufaka ama-details akhe bekhohlwe nawe. Ngiyangizwa nibazalwane ngivamemezela namhlanje ngizangeke wenza ama-interviews wenzela abanye abantu angeke bazalwane wenza izinto wenzela abanye abantu. Uma umsebenzi uqondene nawe you will go to interview, you will pass the interview ngegama likaJesu. Usuwenzile interview kumele ngene omunye. Sefanele uqashwe wena kumele ngene omunye. Hayi bazalwane. Kufanele siyimandla kaNkulunkulu. Simele into yethu sithi uNkulunkulu wethu ophilayo. Angeke ungene omunye esikhundleni sakho. If it's in my time, it is in my time. Uma isikhathi sami sofuna, isikhathi sami sofuna, kusika ngezinto nje imbewu yami. Glory to Jesus. Uyazi bazalwane, sometimes sibanjwa umoya ka-almost. Uqedile ibandla. Kubuhlungu uphila ngo-almost. Kubuhlungu uphila ngocishe. Kubuhlungu ukuthi impilo yakho wena uphile ngocishe. Cishe kwalunga. Hayi akulunge manje. Ngegama likaJesu akulunge manje. Ngegama likaJesu akulunge manje. Akulunge manje ngegama likaJesu. Angeke siphile impilo kacishe. Angeke siphile impilo kacishe nasinda. Akusinde manje. Lithi iBhayibheli uJesu wasondela. Kwakuyisabatha azi ukuthi lo muntu usehlala isikhathi esingakanani. Niyazi nobazalwane ukuthi
one of the things enhle ngoJesu esimkhonzayo ukuthi uyasazi isimo sami. Okwesibili ngoJesu esimkhonzayo ukuthi uzosi-attenda isimo sami. Ngomzalwane bamba lezo zinto ezimbili uzophila. Angiphinde futhi ngomzalwane bamba lezi zinto ezimbili uzophila. Eyokuqala ukuthi uJesu uyasazi isimo sami. uJesu uzosi-attend isimo sami. Uma ufuna i-anchor of the soul, hamba nezinto ezimbili. uJesu uyasazi isimo sami. Futhi uJesu uzosi-attend isimo sami. Angikhathali ukuthi sinjani, angikhathali ukuthi kulungile, angikhathali emndenini izinto ziyabheda, angikhathali abantwana bayahlupha, angikhathali ukwenzeka, ngoba uJesu uyasazi isimo sami. Futhi uJesu uzosi-attenda isimo sami. Wangathi khona umuntu engikhuluma naye, ngithi uJesu uyasazi isimo sakho, futhi uzosi-attenda isimo sakho. Fika loo nto nje bafowethu, lithi iBhayibheli uJesu wafika kulo ogulayo wayesazi isimo sakhe. Kanti vele ufikela nje uzo-attend isimo sakhe. iBhayibheli wayesazi, wayemazi ukuthi lo muntu usehleli for 38 years. Futhi efika nje ezosi-attend. What a beautiful God. What a beautiful God. uNkulunkulu akakhali nathi uattend isimo sethu. Thina kwesinye isikhathi siyakhala ngenxa yezimo ezidlula kuzo. uNkulunkulu akakhali-ke nathi, yena okwakhe uku-attenda isimo sethu, okwakhe uku-attenda inyembezi zethu, okwakhe uku-attenda ubuhlungu bethu. Lo Nkulunkulu esimkhonzayo uyasi-attenda. Now uzoku-attend. It doesn't matter the years. uJesu uzoku-attend. Doesn't matter how long it takes. God uJesu uzoku-attend. Futhi uJesu meka-attenda aka-attendi ngendlela ocabanga uzoku-attenda ngayo. uJesu meka-attenda izimo zethu nje, uya-attenda ngendlela ehlukile. Yabona? Le ndoda i-expectation yayo yayithi I need a man. Kanti uJesu uthi you don't need a man, you need a word. Lesikhulana lesi sasithi engqondweni nasesiqedile sithi I need a man. Uyafika uJesu uthi uyafuna ukusinda, uthi Nkosi anginamuntu wongifaka echibini. Uyafuna yini usinda? Engqondweni yakhe usegqilazeke ngendlela ukuthi ucabanga ukuthi uJesu uzomthatha amphonse. Amen. Washo ukuthi uJesu akazile ngaleyo ndlela, kodwa uze ngendlela yesu. Sanibonani bazalwane, ngicela ukushumayela ngithandaze masinyane bafowethu. uJesu kanti ufike nezwi. uJesu kanti ufike nokukhuluma. Samuza uJesu ethi sukuma, thabatha uhlelo lakho uhambe. Lawo mazwi lawo angena phakathi kwendoda, angena esifeni sayo. Sembona iphakama indoda, iBhayibheli yaqhuma yangena ethempelini ngenxa yesu akhuluma uJesu. Wena uJesu
wena awudingi indoda wena namhlanje. You don't need a man namhlanje. Udinga izwi. Akumbhala amaHebheru. Izwi lakhe liphilile. Izwi lakhe linamandla. Izwi lakhe libukhali kunenkemba ezifika ezindaweni zombili. Lihlaba uze wahlukaniswe umphefumulo nomoya, ithambo nomkhathi. Izwi lakhe. You need the word in your situation. Somebody in your situation, you need the word. You know my secret, Sona. You know my secret, Simo. Oh, you need the word. What the thing is when? Everything is when. What thing is when? If linamandla phakazinto zonke awusemanani bazalwane ngithi izwi likaNkulunkulu linamandla phakazinto zonke abantu bethu ubezwa bethi ngingeza konke ngalo uKristu oyibonisayo ngumuntu wezwi. Izwi liya direct esimeni sakho. Awusanibonani bazalwane. Kanti alimkhumbuli into wesifazane loya nangeloyana owangeyisiyena umJuda owayesuka emaphandleni. Ngiyangizwa bazalwane, wafika kuJesu, wafika indlu ivalile. Wathi Jesu, indodakazi yami iyagula isekhaya. Ngicela uyiphilise. Wathi uJesu, angikwazi ukuthatha isipho sabantwana samalindi ngikunikeze izinja. Wathi lo wesifazane ngoba understand amandlesi. Wathi even nezinja zivuthuluka etafuleni lenkosi. Wathi uJesu angaze ngibone ukholo we-Israyeli. Ngikholwa bazalwane, uJesu wakhipha izwi. Wakhipha izwi. Indodakazi sekhaya. Akakhuleka nje isimo sakho sisekhaya. Wena ufike endlini kaNkulunkulu. Isimo sakho semsebenzini. Kodwa wena ufike endlini kaNkulunkulu. Isimo sakho sibantwana bakho. Kodwa wena ufike endlini kaNkulunkulu. Isimo sakho siyihealth yakho. Kodwa wena ufike endlini kaNkulunkulu. Wathi uJesu wathumela izwi esimeni salomama. Namhlanje uJesu akathumela izwi esimeni sakho. Angazi siphi isimo obhekene naso namhlanje. UJesu akathumela izwi lamandla esimeni sakho. Hallelujah! Abafowethu, izimo zethu sengathi singalocate izwi namhlanje. Angazi ukuthi isiphi isimo obhekene naso ufike naso namhlanje. Yiphi frustration onayo namhlanje. Bathe kakhulu izwi. Sabona izwi. Baba. Abekho endaweni lapho intombazane ikhula khona. Sabona izwi. Cela ukusenza lolu limi. Sabona izwi lihluma inyawo. Lahamba izwi. Abazalwane nikhona yini? uJesu khumbula akaze aye kuwo wentombazane, akazi. Kodwa izwi liyazi. Izwi linavigator. Esinavigata ngazo izinto zethu sasesibili. Izwi linavigator wethu. Izwi lilazi yonke into. Sabona izwi linamula. Liwela amathafa. Liwela imifula. Lihambe endaweni ephakeme. Liyashona ngale emaphandleni. Izwi. Ushumela khona isithe ekhaya.
wethu ngithi mina asithembele lutho thina asazi lutho thina sithembise ngathi ngalibona izwi sengqongqoza emnyango lapho khona intombazane lengozi lenteni intombazane le umuntu mesegula bafowethu khona ukudla okuthile akudlayo akadli konke mina nje ke ngaye lebesibedlela eshowe kaningi uyabona umuntu ogulayo nje usedinga amahewu uyabona amahewu angcono angazi waye amahewu angazi zokubuza amahewu nawe umoya ubona umuntu ogulayo nobanana lo olapha egedini nobanana ngiyacabanga ukuthi ukudla kwale ntombazane kwasiwa amahewu kanti lizofikiswa lafikela ithinta intombazane esimeni sayo yaphila intombazane yavuka esimeni sayo ngiyacabangela ukuthi yavuka yawasha amabodo for the first time after a long time sabona intombazane ivuka yenza the ordinary ngifila ngilendawo ngifila ukuthi wena njengoba uhlushwe izinto ezingaka uzovuka esimeni sakho wenze the ordinary after izwi selifikile empilweni yakho yavuka yaphela umndeni ngiyangizwa nibazali yavuka yenza the ordinary things yenza the normal things ngenxa yamandla izwi libukhali kulenkemba yes, the Lord. Ngapanye amazwi le ntombazane igula yafikelwa inkemba ebukhali kunenkemba esingazisobeli yavizithwa inkemba izwi fanele qoqo ngathi uyagula wena uma sekhona mina angihlangani nokugula mina isimo sakho odlula kusona namhlanje uma uJesu uma izwi lakhe selifikile alihlangana nesimo sakho yabona izwi alendaba nokuthi uzalwe kanjani alendaba ne-background of your family izwi lithatha umfabanga ezalena hayi bazalwane izwi liyathikithana izwi lithathana amakhosi izwi yaphileka kulo ikhona bazalwane John chapter 10 verse 10 isela alizwi lowema nokulala nokumisa uthi-ke izwi kodwa mina ngizikile uzwi libelaphila libelakho phikile uyazi ngelinye ilanga hayi namhlanje ngikhuluma nge-Centurion man indoda yafika kuJesu yathi one of my soldiers sick at home manje nami I'm a man under the authority yathi lento yegunya ngi-understanda ngcono Jesu phela mina nginamasotsha ngaphansi kwami usho le ndoda yathi nginamasotsha ngaphansi kwami uma ngithi welinye sukuma liyasukuma ngithi hamba lihamba uma ngihlala phansi ngihlala phansi manje yenza nje Jesu angidingi ukuthi uzufike endaweni yesigameko wena Jesu uthumela izwi ngiyazi ukuthi inceku yami izophila thumela izwi inceku yami izophila
Wabazalwane, one of the things okufanele siyifundisise njengabazalwane ukukhuluma izwi. Ungakhuluma isimo sakho, khuluma izwi against your situation. Awucabange le ndlela kube kuthiwa sonke sikhuluma izimo zethu. Bazalwane, awucabange nje le ndlela kube sonke nje wonke umuntu ukhuluma imeko yakhe. Ngabe siyibandla eli-depressed, sabe ibandla elingajabuli, elingajabuliswa yilutho. Kodwa asifunde ukukhuluma izwi. Angisho mina ukuthi izima zikho. Angisho ukuthi izima zikho. Ziyafika izimo, izimo zesikhathi. Ezinye izimo, i-assignment nje kaSathane isikhathi efikayo isimo ofanele ukhulume izwi. Uma ezwini. Uma ezwini. Khuluma izwi. Kunomzalwane ongibusisayo kakhulu. Kakhulu ngempela. Igama lakhe uMphrofethi Hezekiya. Uma uya kuyena ku chapter 37. Lo mzalwane ngathi wayenjengami nawe ngamshe. Uyabona? Uthi lo mzalwane isandla senkosi sasiphekwa. Wayenjengawe nami. Phela ngithi bazalwane siyasizwa isandla sakhe. Uthi lo mzalwane isandla senkosi sasiphezu kwami. Umoya wenkosi wawuphezu kwami. The Spirit of the Lord was upon me. Uthi-ke wangithatha wangisa esigodini samathambo omile. Uthi they were very dry. Afana nezimo zethu. Very dry. Khona into eyotestwa kulo mzalwane. Kwakuyotestwa amandla ezwi. Abafowethu, impi enkulu le kaIsrayeli eyafa esigodini. Zanethi ivula ahlukana amathambo. Khona bafowethu engikhuluma naye. Zanethi ivula lani ilanga. Alini ilanga. Lashisa ilanga. Kwafika ikhukhula. Qapasha mkhulu. Kwasho ukuthi ikhukhula sefika amathambo ayaxeka. Aselusi. God they were very dry. Afika ikhukhula. Amanye amathambo sewathwele ombane. Amanye amathambo ahamba ekanini. Phela ngaseshowe mina bafowethu. Ngakhona la isho. Amanye ehlala lapha ekhindini izulu. Likhona bazalwane. Amanye ayephez. For years amathambo aye very dry. Kodwa umoya wenkosi wawuphezu kwami. Amathambo asehlukene. Umbuzo wathi indodana yomuntu lamathambo akaphila na. Ngibuza umbuzo bazalwane basayisithi izilele simo sakho sesilaphila yini. Can this bones live again? Wathi mewabuka mzalwane wathi inkosi wena uyazi. Wathi lokho ke bengufuna qedileke lokho bengufuna
uma uthatha lento uyenza ibe ngeyami, sisokuqala sisebenzeke. Kube kuthiwa wathi hayi angeke saphila Nkosi, khohlwa nje lamathambo, wenzela uNkulunkulu hayi nami-ke ngushiya kanjalo. Kodwa washifta lo mzalwane, wayithatha lento wayibuyisela enkosini. Wathi wena Nkosi uyazi, wathi uNkulunkulu sesingaqala-ke manje, sesingaqala iklasi sisebenze. Wasethi profetha phela lamathambo. Bafowethu khona into ecashile kulela verse molifunda lithi bone to its bone. Ali elezulu lithi ithambo lahlangana nethambo. Bona liyasiroba. Uma ufunda amanye amahumusho lithi bone to its bone. Ngezi indlela lomsindo wamathambo wenzeka ngaka nje, ithambo lifuna ithambo lalo. Awameni liphaphe ngoba khona umsindo omkhulu, amathambo ahlangana, ithambo lahlangana nethambo elalikulo lifo lishona, izinto zahlangana nendlela ezazingakhona before the foundation of the earth. I am here to announce, bazalwane, ithambo ahlangana nethambo. Son of man, can this bone live again? Prophesy upon these bones. Prophesy upon your family. Amandla okuphila nawokufa solimini abalithandayo bayokudla ithelo zalo. Kukhona ithelo zolimi, kukhona ithelo zokukhuluma. Prophesy upon these bones. Uyabona nje uma uwumama oprofethayo phezu abantwana bakho, fanele uvuke ngelinye ilanga ucasukile uthi abantwana bami abasoze bafela enyawubeni, abasoze bafela etshwaleni. I prophesy phakathi amathambo kuthi amathambo asengaphila. Hola mama, aprofethi ngoba ubona izinto right. Our prophet is right. Uthi afike diyazela umntanakho uthi Lord, I prophesy hewa lamathambo inceba uNkulunkulu ophilayo lo angeke ngizalele usathane. Bazalana asiqabe siphiwe amandla oprofeta. Bazalwane siphiwe ithuluzi, izwi lakhe linamandla oqoqa izinto ezihlukene zibe ihlangana. Namhlanje ezweni lakamoya ngihlangana mhlathwaza naye. Ezweni lakamoya ngihlangana izinto kumele zifike phela empilo yakho waphuka khona. Memeza namhlanje uthi nina amathambo omileyo. Muze uma ememeza lo mzalwane eqaphashwaze ke. Uthi nina amathambo omileyo. Zwanini izwi kaJehova. Bazalwane angeke uyihlanganise impilo yakho ngaphandle kwezwi. Aphinde futhi angeke uyihlanganise impilo yakho uma ungosiyo umuntu othanda ukukhuluma izwi. Uthi nina mathambo. Akasho ukuthi mathambo ahlanganayo. Bazalwane. Uthi nina amathambo omileyo, ezwanini izwi. Ngamanye amazwi ukuhlangana kwenu kuzoba inkosi Yesu. Ukuhlangana kwenu kuzoba ama-results efi. Nina
kaJehova. Sabona mamncane, madoda, nomncane. Sabona amathambo edevelopa indlela yokuzwa. Sabona ithambo mathambo zwanini izwi, mathambo zwanini izwi. Aqalini amathambo ukuzwa manje ngoba sizwa ngendlebe. Mathambo zwanini izwi, adevelopa indlela ezwa izwi likaJehova ahlangana. Isimo sakho ungalindi ukuthi sibe nendlebe. Isimo sakho ungalindi sibe nendlebe yokuzwa. Siyiskeleton sinjalo kodwa izwi liyasizwa. Izwi liyalizwa. Iskeleton into ehlukene njengahlangene iya-respond as well. Iya-respond as well. Ithambo lahlangana ethambeni lakubo. Bone to bone. Bone to bone. Bone to bone. Yabo njengoba ngishumayela nje ngiyathandaza ukuthi ithambo ahlangane nethambo. Khona kunabantu abazohlangana nabantu abane-breakthrough yabo. Ithambo hlangana nethambo. Omunye umuntu kade aphupha nebhizinisi kodwa akekho umuntu. Yabona? Kade wenza ama-proposal and-rejectwa left and right. Kodwa khona into kule kingdom khona i-bone to bone. Lapho uhlangana nomuntu wohambo. Lapho uhlangana nomuntu we-destiny. Destiny helpers. Bone to bone. Bone to bone anointing. Ingakho akusibona abantu ohlangana nabo by mistake. Bonke abantu abahlangana nabo bawumnyango. Uma wazi umuntu nje uwumnyango. Ngisho wazi umuntu engabe usizo namhlanje. Kodwa wazi lo muntu lo phathe kahle ngoba uwumnyango. Ngeke ngangidingi namhlanje. Ngeke umuntu ngamdingi namhlanje. Kodwa uwumnyango. Uyabona umnyango. Umuntu umnyango. Abanye bebesuka la bayahamba beyokoThekwini, beyokoGoli, beyokoCape Town befunda. Zonke lezi indawo lezi uNkulunkulu kubekela umnyango. Ukuthi phela ingane akusese crash. Ingakho umuntu ungamoni njengomnyango. Ngoba ingane isafuna ugrade R. Awazi uyoqeda isikole ngelinye ilanga ifune ukuyofunda eCape Town. Abese uyacabanga ukuthi eCape Town kodwa ngathi ubaba uHlomuka wafudukela eCape Town. Umnyango lwamuntu. Ngiyenzeka ukuthi umnyango ongawudingi manje kodwa khona uyawudinga kusasa. Umnyango. People are dogs. Amen. Nansi into engimangazayo abese ngihende microphone babathandayo. Nansi into engimangazayo. Lithi iBhayibheli ke wathi akube khona isikhumba imsipha ebakhona waphefumulela umoya yavuka i-army. Amen. Kodwa sonke siyazi ukuthi amathambo uma esomile
awabesaba nawo umkantsha. Amen. Kantsha awusababikho, ama-veins egazi kumba sekubheda, ayomile kakhulu amathambo ayomile kakhulu. Asizwa lo mzalwane ememeza umkantsha ukuthi awungene phakathi. Cela ukuthandaza mfethu ngaleyo nto. Makalamu asimuzwa ethi uthi nje mathambo ohlanganana zwanini izwi kaNkulunkulu ahlangana amathambo wabusela umsipha wakhuluma wabuyela isikhumba waphefumula umoya wayo wavuka, kodwa izinto enjengomkantsha akayimentionanga ngoba uNkulunkulu uma esekuphendula nezinto ongayimentionanga uyayiboyisa. Khona izinto eziyi-package yokuphila kwethu. Mase uNkulunkulu mase umzwele ngalokho, uNkulunkulu ngenxa olusucelela lokho nalokho usazokunikeza khona. Nangizothi bazalwane, angazi ngikhuluma nobani la endlini, angazi ngithi mina ngenxa yokuthi usucele lokho yaNkulunkulu akakwenzeli lokho yakuphela, ukunikeza nento ezosustaina lokho. Imkantsha ibaluleke kakhulu emathanjeni, angeke uphile ngaphandle kwawo. uNkulunkulu-ke ayivuke impi enkulu ka-Israyeli, sengiyakubhansela-ke manje zokunikeza into ezosustaina lento oyicelile. The power of the word. The power of the word. Mina bazalwane ngokufisa kwami bengifisa ukuthi nje sibe yibandla elikhulumiswe. Amen. Bengifisa nje ukuthi sibe yibandla elikhulumiswe. Khulumizwe, kholwa yizwi, khulumizwe, kholwa yizwi, khulumizwe, kholwa yizwi, khulumizwe, kholwa yizwi, ukhulumizwe. Asiphakame sime ngenyawo bathandekayo.